Kuthiwa uJesu wanyukela entabeni, wathatha abafundi bakhe uPetrus noJakobe noJohannes, abafundi bakhe abathathu. Uma efika entabeni wabe eseguquka isimo, lokhu esikubiza ngokuthi i-transfiguration esigubha namhlanje. Lapho-ke abafundile bayazi ukuthi igama elithi trans is to move forward, ukuya phambili. Ingakho sinani? Sino-transport. Ingakho sinani kuthisha? Exactly. So okunye vele sekulula ukuthi ifika isimo, isiqu somuntu. So lo mkhosi esugubha namhlanje ukhuluma ngokuguquka kwesimo sikaJesu, to transfigure, ukuphenduka, to move but and become esinye isimo, to become esinye isimo esingaqondakali, esasingajwayelekile. Kodwa uma uJesu eguquka akusha, uma isimo sakhe mhlambe ekhazimula njengelanga akukusha. Siyazi uma sifunda incwadi kaExodus, ngoba yonke into iqala lapho lena esigubha namhlanje. uMose wakubukela entabeni yaseSinayi, wathi angahlala izinsuku lapho amukela khona imithetho kaNkulunkulu. Wabuya isimo sakhe sikhazimula, ubuso bakhe babekhazimula, kambonanga uNkulunkulu, wabona umhlane wakhe. Kodwa lokho kwamenza ukuthi athi mebuya phansi wabuya esekhazimula. So kwase kukhona okwakushintshile kuyena okwangafani nokudala. Ngoba-ke uMose wagubha lo mkhosi ngoba bona bekhishwe e-Israyeli, bekhishwe njalo eGibhithe, beyiswa kwizwe lesithembiso. Kwenzeka lokhu besehlane lapho isimo sakhe esaguquka. Namhlanje siyazi ukuthi amaJuda agcina lo mkhosi oyingcwele ukuthi njalo uma egubha ukuhlangana noNkulunkulu amise amalathi amathathu abizwa ngokuthi Sukkot ngesiHebheru. Lokhu thina sesakubiza ngokuthi amatende noma umkhosi wamalathi uma sesigubha umzimba negazi likaJesu Kristu, iCorpus Christi. Lo mkhosi wawubika imfihlakalo kaNkulunkulu ekhipha abantwana bakhe ebugqileni. Ingakho sithi it's an exodus, it's an exit, it's to come out. Ingakho sinegama elithi exit. Konke akuyifikeli njalo, ufuduko ngesizulu, siyaphuma. Kukhona uNkulunkulu akwenza kona ukukhipha kwi-comfortable zone yakho ukuthi ukuze ngikusindise, you must come out, you must go to the exit, to an exodus. Lapho mina ngizokwazi ukuthi ngisebenze nawe. So konke lokhu kwenzeka behamba besehlane, bahlangana uMose noNkulunkulu, kwashintsha isimo sakhe ukuze ama-Israyeli akhumbule nomkhosi, akwazi ukuthi minyaka yonke ayomisa itende noma ilathi, ngoba lo Nkulunkulu wethu ongu-Emmanuel, uNkulunkulu nathi, lo Nkulunkulu ohlala phakathi kwabantu, izwi labayinyama lahlala phakathi kwabantu. Ubengenayo indlu yokuhlala kweminyaka, ubehamba phakathi kwabantu bakhe, ephila etendeni, ephila phakathi kwabantu. So bambisela amalathi ukuze aqhubeke abe ngumsindisi wabantu. So lendaba ye-Exodus nomkhosi esugubhayo usuka lapho. Yingakho sizwa uPetrus ukuthi uma sefikile lapha yana entabeni uthi asimise amatende abe mathathu. Hayi ukuthi wayecabangela yena kuphela, kodwa nomkhosi wokuguquka isimo wamenza wakhumbula okwenzeka kokhokho bakhe, to his ancestors, ukuthi uNkulunkulu wabakhipha egqileni base-Egypt, wabahambisa ehlane. uMose wahlangana noNkulunkulu, ubuso bakhe bakhanya, njengoba noJesu isimo sakhe saguquka. Ekuguqukeni kwaleso simo bathi njalo ukuthi size sikhumbule nomkhosi, siyakumisa njalo amalathi okuhlangana noNkulunkulu, lawa nanamhlanje singamaRoma esisawamisa lapha njengoba sizinethabanakeli, itende lela lokuhlangana noNkulunkulu, lapho umzimba kaJesu Kristu ugcinwa khona negazi lakhe.
So lo mkhosi esiwugubhayo ukhuluma ngokuguquka kwesimo. Kodwa ngaphambi kokuba ngifike ngiguquke ngokwesimo, ngifuna ukukhuluma ukuthi lo mkhosi usikhumbuza ukuthi singabantu abasohambeni emhlabeni. We are people on the journey. We are the pilgrims lapha emhlabeni. Isikhathi sethu emhlabeni singabuka noma singaphila usube neminyaka ewu-90, but it's a short time, isikhathi esifishane. Isikhathi esiningi uyosiphila kwekhaya elizayo. Lana njena we are just passing, siyadlula. Siyakwazi lokho sikusho njalo uma kushoniwe siduduzana ukuthi siyadlula, we are just passing. Asihleli lapha, sinekhaya ezulwini lapho uNkulunkulu asibekele khona. Ingakho nasemiseni nizowezwa lama mazwi ukuthi Nkosi khumbula ibandla lakho elisemhlabeni lapha elisendleleni lapha emhlabeni. Remember your pilgrim church here on earth, because singabantu abasendleleni siyahamba. uNkulunkulu uyasibiza ukuthi we must come out, we must go to an exodus yethu uqobo mina nawe, siphume kuma comfort zone ukuze sisindise, singene ohambeni ongathi mhlawumbe isikhathi ongeke libe mnandi oluzosifaka ogwadule, oluzosifaka in the wilderness, but uNkulunkulu nakhona is calling us out ukuthi woza ukuze ngikusindise. Uma sebakhiphile laphayana njengoba nathi uNkulunkulu esibiza, usibizele ehlane, but akagcina usibizele ehlane njengoba uMose akhuphukela entabeni, njengoba uJesu wathatha abafundi bakhe. Nathi kuyadingakala ukuthi sikhuphuke intaba siyohlangana noNkulunkulu, because intaba in the Bible irepresenta a place of meeting. Intaba ikhombisa indawo yokuhlangana noNkulunkulu. Yingakho mesifunda kwincwadi yamaHebheru, uma ngisakhumbula kahle chapter 12 ukuthi size endaweni yaseSiyoni, we have come to Mount Zion, a holy place, lapho sonke sibizelwe khona ukuba sizohlangana noNkulunkulu. Kumele sikhuphuke izintaba. Kunecule ngeke ngilithanda, ngazi noma niyalazi, ngizenyuke izintaba. Ngelinye ilanga siyocula uma sekurathi. Kodwa-ke liyakhuluma leli culo lisitshela ngakho konke ukuthi kwesinye isikhathi uma uliKristu ukuze uhlangane noNkulunkulu must climb a mountain. And laba baziyo ukuthi abama-mount hikers bayazi ukuthi akulula ukugibela intaba, akulula ukukhuphuka intaba, kunzima kunuka, kodwa kuba nzima kakhulu masenze njani siwehla. Because wonke ama-muscles now they are tied up because they fastened ukuthi ngikwazi ukukhula. So when I come down kuba nzima to come loose ama-muscles. But uNkulunkulu uyasibizela sonke ngalo mkhosi ukuthi asikhumbule ukuthi ukuze sihlangane naye simele siye entabeni, intaba esiyibiza ngokuthi it's a place of meeting. So lokho kwenzeka endulo kuyenzeka namanje ngoJesu Kristu kwiTestament elisha njengoba ekhuphuka nabafundi bakhe. Masiqala lana-ke indaba ngoba this was just i-background la ingithinta khona kubazalwane bami, engeke futhi ngiphinde ngikhuluma nani ukuze izwakale. Siyamazi sonke uMose ngokungalaleli kwakhe eminye imithetho kaNkulunkulu, akangenanga ezweni lesithembiso. Lithi siyakwazi akangenanga, kwamele kuqhubeke uJoshua ngoba kaNkulunkulu beyichaza ngelinye ilanga. Akusho ukuthi njengasemuvini ngokunyuka kwamagama akusho ukuthi siphelile imuvi. Akangenanga uMose ezweni lesithembiso. Yethi namhlanje uma uJesu eseguquka isimo, sekuvela kuyena uMose noElijah. Yena lo Mose ongazange alingene izwe lesithembiso, usekulobu ubucwazicwazi, this Shekinah, lokukhanya, this doxa, the glory kaNkulunkulu, usebonakala kuyona manje lobucwazicwazi bukaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu bazalwane kumele siqale lapho. Noma indlela yethu emhlabeni ingangaba yinhle ngalendlela abanye abantu abangafisa ngayo, kodwa uNkulunkulu ngoba uyasithanda, ngokusidalile singabakhe, uyasingenisa ezweni lesithembiso. Singangangena kuleli lasemhlabeni njengoba naye engangenanga kwelasemhlabeni, kodwa siyangena kwelizayo.
wamngenisa wamenza waba nesabelo njengoba ngishilo kulobucwazicwazi, in this glory, in this doxa, in this Shekinah kaNkulunkulu, wamenza ukuba naye abe ingxenye yayo. Wakwazi ukuthi abe khona kulobucwazicwazi kaNkulunkulu, abonakale kulabafundi abathathu uJesu ayikhuphukele nabo. Iyasikhumbuza le ndaba ngoba lo mkhosi esugubhayo njengoba ngishilo ngathi umkhosi osibuyisela back ku-Exodus, it's a trance ukuthi sisendleleni siyahamba. Usitshela ngokwasemhlabeni kodwa usitshela ngokwenzayo. Yingakho uJesu ngasigcineni uthi ningawutsheli umuntu lo mbono ize ivuke kwabafileyo indodana yomuntu. Ngoba wathi mebaholele entabeni wayebakhombisa ukuthi ngiyobe nginjani uma sengivukile kwabafileyo. Ngiyobe ngicwazimula kanjena uma sengivukile kwabafileyo. Abafileyo uma sebehlangene noNkulunkulu imizimba yabo iyakhanya icwazimule njengoba nhleze ngicula ukuthi uyakanya jeke. Ngenizosinisho njalo leyo nto enisho njalo ke ukuthi imizimba yethu iyaguquka uNkulunkulu uma sesikuyena kwelizayo. So wayizobakhombisa lemfihlakalo, and njengoba ngishilo ngathi ngeke ngize ngiphinde kakhulu nendaba, kodwa lo mkhosi esugubha namhlanje uyasithinta. Njengoba sizwa ngoMose, izihlobo zethu, abathandweyo bethu, abakhwenyana bethu, amakhosikazi ethu, abantwana bethu, ogogo nomkhulu, abazali bethu, abafowethu nodadewethu, abangani bethu, ubani obaqhubayo ukuthi bafike kuNkulunkulu? Ubani obalekelelayo ukuba imizimba yabo nabo ngelinye ilanga ikhanya? This is the question I'm posing kunina nonke enikuzisonke. Yazi sometimes bekungishayisa uvalo ukuthi uma ngabe ngifa ngithi ngiyasho mhlazane ngifa ngakamboni engisho ukuthi uyokhulekela masengasekho. Ngizwa ngithini? Ngicela ukuyiphinda. Uma ngifa uNkulunkulu esengibiza kuyimanje njengoba ngisaphila angakamboni engisho ukuthi uyokhulekela masengifile. Mhlambe khona lona ngikhumbula ngosuku lomngcwabo esakhala inyembezi kodwa futhi ebebuka ukuthi uphekiwe la ekhaya awuthi ngikhale kakhulu khona ngizodla. Kodwa mase kudlulile konke lokubani oyongikhumbula. Njengoba lo mkhosi esugubha imfihlakalo ingakho sigqoke nombala omhlophe ngoba usitshela ngemfihlakalo ukuthi after sesiphila siphili la emhlabeni isikhashana la ikhaya elikhulu likwelisayo bazalwane. And ilela khaya elizayo akufiki noma ubani uyadinga ukubulekelela ukufike laphayana. Kodwa lo mkhosi uyangikhumbuza ukuthi njengoMose ekoneni kwakhe akazange la emhlabeni afike eKhenani, kodwa ngoba sinenhlanhla uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yami, uyayazi inhliziyo yakhe ukuthi uma sengasekho phambi kwenu niyangikhohlwa, kodwa yena ngomusa wakhe uyongingenisa ekhaya lakhe esukile. Ngoba uyangazi ukuthi ngeke ngithembele kuwena, ngeke ngithembele kumakhelwane wami, ngeke ngithembele kumama ongizalayo, ngeke ngithembele kumngani wami, ngoba uma sengasenakho engizomnika kona sengilele ethuneni ngeke ngikhumbule masengifile. Na umkhosi esugubhayo namhlanje nje bandleni kunzima, sinamamisa abangasekho, kodwa Noah wagcinwa ngoba imali seyabaluleka yadlula konke. Wozani niletha abakini abangasekho bagubha amabhadesi ebashona ney'nsuku abazalwa ngazo ney'nsuku abashona ngazo ney'nto ey'balulekile empilweni yabo. Wozani nizokwenza abamisa, hlalani ney'mali zenu ningayihethi, kodwa wozani nizobakhulekela. That's what I'm saying. Ngoba lo mkhosi uyasitshela ukuthi siyadinga mase singasekho bazalwane. Siyadinga nina engiphila emhlabeni ukuba nisicelele kuNkulunkulu ukuze uNkulunkulu asingenise ekhaya ezulwini. Siyadinga not because besinenze lokuhle, not because besimthanda, kodwa because ngathi siyazi ukuthi ngelinye ilanga siyofa, siyofuna ukuba sekhaya elizayo. Ngisho mengikhuluma ngisho uNkulunkulu uyisibanga namhlanje uzemiseni uzocelela ongasekho, next year sobe sicelela wena ungasekho. That is the reality of life, Pastor, because no one who guarantee impilo. Silala sithupa amawashi kodwa sinayisho ukuthi sovuka kulawo mawashi. And lo mkhosi esugubhayo okuhlala ukuthi uNkulunkulu uguquka isimo, he transfigures, usitshela the next life ukuthi khumbulani ukuthi ikhona enye impilo engalena, akupheleli kulena, but we focus so much kule mpilo emhlabeni but ikhona ezayo ebazalwane.
And njengoba ngisho ngithi ngiyambonga lo nkulunkulu esamkhethayo ukuthi noma sebesikhohliwe sonke abasemhlabeni besiphila nabo besikwenza konke kwayishona uMartin Luther King ukuthi uma ngingaseka angiyakukhumbula iy'nhlebo zezitha zami kodwa ngiyakhumbula ukuthi nina bengiphila nani nikephi manje.